Angikubingelele phinde ngomukele igama nguPastor Winiki kanti abantu bangazi ngoXolani noGwakankosi. Sikuleyo ndaba la sikhona sikhuluma ngendaba ezithinta ubudlelwane kanjalo imishado. Siphinde singena sekamelweni isiguduze sibheke ukuthi ikuphi kufanele sikwenze naloko esifanele singakwenzi. Inhloso ukufundisa, inhloso ukuqwayisa, inhloso ukuqwashisa abantu ukuze bazi ukuthi ikuphi kufanele bakwenze, ikuphi kufanele singakwenzi singabantu ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke nempilo ibe yinde, sikwazi ukuenjoy futhi empilweni nasothandweni. Namhlanje isihloko ngisiphethe la ingozi yokuzibandakanya ngokocansi noma ngokwenkonzo yasekomeleni nabantu abaningi. Ufuna sibhekela ukuthi ibuphi ubungozi obukhona uma ungenzeka ujole nabantu abaningi futhi uzibandakanye ngokwenkonzo yasekomeleni nalabo bantu labo. So into ebalekile engifuna ukuyisho ngale nje ukuthola izifo nokumosha umzimba wakho nesikhathi sakho noma isikhathi somunye umuntu kunomthelela ke nje omubi ukuzibandakanya ke nabantu abaningi ngokwenkonzo yasegamelweni. Ngaphandle kokuba ke ne-bond emotional, kubalekile ukuthi spiritually become one with that person you are with ngokocansi noma ngokwenkonzo yasegamelweni. Ngalo kokuthi nje you share the fluid, niba munye, and ukuba munye kusho ukuthi if uzibandakanya nomuntu ocast onamabhado nesinyama, konke lokho kuba ingxenye yakho, kuba munye nawe sekuba iphathi yempilo yakho, iphathi yomzimba wakho, because now you have shared your body nomuntu who have cases or onamabhado nama-bad omens emzimbeni wakho or empilweni yakho, nezinto ezingahambi kahle. So lezo zinto lezo immediately share umzimba, they become part of you, they become part of your body, umzimba wakho, yabona. So la ungase ulale nomuntu onamadimoni athile. So lelo demoni lile kuloyo muntu loyo noma leso spirit sikuloyo muntu loyo siba ngesakho nawe futhi. You share whatever ushithi onakho wena kuya kulo muntu anakho, whatever okusha nokubi kuza kuwena nawe kanjalo. Because iBhayibheli liyasho lapha na 1 Corinthians chapter 6 verse 16 uthi do you not know that the one who joins himself with a prostitute is one body with her? For he says the two shall become one flesh. uNkulunkulu uthi uma abantu behlanganiswa baba munye. So wena uma kungenzeka ulale nomuntu olala nabantu abaningi, labantu labo kufanele nawe ulale nabo. Okusho ukuthi ngaphandle ukuthi ulale nalabo bantu labo omadimoni abanawo, lemoya abanayo bonke labantu laba abalale nalomuntu lo wena ozolala naye, leyo moya izosuka kubo iye kuye iphindiswe kuye. Kuba naloku transferka kwezinto, kwemoya ethile, amabhada athile, izinyama ezithize, ukungaphumeleli kwakhe nga-affecta nawe ukuthi ungadinga ungasaphumeleli impilo wena ulale nomuntu noma you share your body with somebody ongaphiwe inhlanhla yokuphumelela emzimbeni. So ukuzibandakanya nomuntu ukuba mzimba munye naye, okwakho okwakho, izinhlupheko zakhe nazo seziba ngezakho, lokho ufuna usikanasende. So ungagcina ungaphumelanga, ungagcina ungashadanga, ungagcina izinto zakho zingalungi noma zingahambi kahle ngenxa yokuthi wazibandakanya nomuntu who's ocast. Abanye abantu futhi banemoya emibike nje abanayo kulelo khalelo nje vele izinto zakho nezihlangahlangene, abaphumeleli bazama kumnyama. So wena once wayibandakanya nalo muntu loyo ushina ususidrake, ususifake engqoshonqosheni zabo zokungaphumeleli, nawe angeke usakwazi ukuthi hluphe ngadinga ungasaphumeleli empilweni. So kumele sibheke nanokuthi uma umuntu wakho eshale nale ushi nawe uyafana nalokuthi yebo, ngoba iBhayibheli ozibandakanya nomuntu oyisi umuntu onabantu abaningi noma ushana nabantu abaningi esikhathi esi1. So nawe uba ingxenye labo bantu labo noma kufanele ukuthi nawe ulale nalabo nabo. So le kubaleka ukuthi siqaphele abantu esingena nabo kuma relationship ukuthi basiphethe kanjani, nanokuthi baphumaphi, nanokuthi izinto zabo in terms of impilo baphusha kanjani, balekha kuphi, so that uzokwazi ukuthi uzibandakanya nabo, ungangeni nje usifake intweni kanti nawe sizokhonta izikuphazamisa empilweni yakho. So lokho ebekufuna nje namhlanje sikubheka kakhulu ukuthi ingozi yokuzibandakanya ngokwenkonzo yasekomeleni nabantu abaningi noma nje nomuntu izinto zakhe zingahambi kahle kunga-affecta kanjani nge-life yakho. Ngiyabonga kakhulu, ungakhohlwa ukusubscribe nokukhomenta noma unembuzo futhi uqhubeke ungitshintshe sikwazi ukuxoxa le ndaba oyifisela kona uNkulunkulu akunike kona.